Bolana ngathi iOmega yabuya emabhinceni ngoba ngalele pho ngamukele mbule emakhaya kweSimanzonzo uthulela khona indawo zaMaskand ehlabahlosile nefika ngesikhathi mbule emakhaya isikhathi masikanje udotse indawo zokuthi bonala ngempela ngathi isicathulo esaduma kakhulu kudala esibiza ukuthi Omega kakhulukazi Omega emhlophe bonala ngempela ngathi yabuya kakhulu emabhinceni lokho kulandela ngemva ukuthi igcwame elisha libona lelo performa ngaso lesicathulo lesi kuthema kusaka abantu abaningi sebebona lempela sebesho impela ukuthi nabayifuna impela isicathulo esakudala noma kunjalo abantu abaningi basho ngempela ukuthi kahle kahle lesicathulo asivuswa ngegcwame elisha basho impela ukuthi baningi abawumaskandi abathe bashutha ngaso kakhulukazi ma-CD cover akulonyanga babala ngempela yena usaliwa nabanye abacula abaningi kodwa ke noma kunjalo igcwame elisha lasho ngempela ukuthi abantu bolivuma kudala liyasho ngempela ukuthi noma yipi brand lona malithela ithita abantu abaningi bebeseyifuna kuzokhumula ngempela ukuthi ukhathi ngempela nawo oke watrenda ngempela abantu abaningi befuna no Dopes no Khavela no Abita njengoba manje sekuyiOmega abantu abaningi basho ngempela bathi isandla segcwamisha siyathinta siyabusisa noma kunjalo ke abantu abaningi ngempela bakuphikisa lo njengoba esho ukuthi lama label kade ekhona awafiki negcwamisha igcwamisha ke liyasho ngempela ukuthi akuphiki lokho ukuthi lama label kade ekhona kodwa ngokusho wakhe uthi kodwa mayekade kuthinta yena abantu abaningi bebese besukuma ngomningi beyifuna lo bhadla ezitolo beyithenge ubuthaphuthaphu usho ngempela ukuthi uma abantu besaphika kanje uzosuke beyiyeka yena iOmega ebesehlala kuyo iOlista uthi uzobona futhi amabhinqa azosukuma futhi ngomningi babo bebe sebeya khona le beyothenga iOlista bukele emakhaya ke ngaphandle mosha isikhathi akehlanga no-comment section ukuthi wena ngobona wakho ngabe ngempela isandla segcwamisha siyathinta siyabusisa yini ngabe phela ngabe yiloni elithe lafika nayo noma elithe lavuselela isicathulo iOmega emhlophe mbukele emakhaya ke akehlangane ngezantsi siyabonga yanihlekisi ubani lo sefike neOmega manje yena hayi kodwa insizwa mfoka manqele ngiyakuvuma mina futhi hayi uyisizwa ngendlela yakho nje wedwa nje indlela yakho nje wedwa nje insizwa bakho nje kuyingane umsizwa kuyingane indodakazi umsizwa sofike neOmega manje futhi hayi uyisizwa mfoka manqele hayi bangene mfana bangene sana thina nje kaze safika neOmega nje hayi ngeke usizisho lutho bangene angifuni ke nje umuntu ozokhuphuza amanga athi ufike neOmega chu dala iOmega yaba khona futhi nje ayikazi nje ukugqoka nje iyagqoka nasemaster yagqoka la ningakhuphuzi nje amanga ngoba ninamanga la nje ngayivusela lapha ukuthi khona nje ibivele igqoka hayi wena wasemdletsheni sikujongile ngikujongile ngobhekeni ungaqamba amanga ungakhuphuzi nje amanga yise kampumpu ungakhuphuza amanga ngiyacela cha khonto ngifuna ukuyilungisa la ukuthi ngqoka iOmega yavele yathi bhidli njengenjwayelo wena niniyazi yavele yagcwala izwe lonke manje khona lokho ngomangcolo kubili okuthathu ukuthi hayi Omega ifakwe ubhebhane Omega ifakwe usijava ifakwe bani angiphiki akuphikiwe mfethu lokho into ebalekile ukuthi into igqoko ubani ukuze ingene kubantu ibe sestyleni uyabona so bafuthu lento ngeze ibanga le nto into engizoyenza ke manje ngizovele ngibeke nje umgomo owodwa makukhona umuntu ongakwazi ukugqoka iAll Star njengamanje ayigqoke kule nyanga nje yabo nje kuMay wonke agqoka All Star ayifake kubantu oyizwayo nje ozogqoka All Star uma senehlulekile kungekho All Star ngizeyiyeke iOmega bese ngiyayidelela ngibize ngofelele ngifake All Star phinde ukuthi phihli All Star nozen go